Lento mfethu yakho lento yakho yokuyithanda uthe usisi wakho ukhule ithanda egcwala shuthi ngathi ukuzithanda into yasekhaya ngabe into evelaphi kubaba noma ingumama noma isemndenini noma into mhlawumbe kuwena noma ikuwena nodadewenu kwendakalani hayi yabo ukuyithanda nje into nje sayithola nje kuma ngoba safundiswa yena nje ukuhlanzeka nje sisakhula nje ngoba kwakukhona ugogo owayebekade siza uma esasebenza nendawo esebenza kona Thwikano kabani kodwa esebenza la kubashaneni umgaqo EPW ngazi usikanjalo labagqoka impahla eorange babegqoke orange uyishanela umgaqo mama so nje lo ugogo Kate uyena owayekade siza yena ngabe sihambile isizo yesikoleni uma athi akasenza isilungisele nje izinto zesikole hayi kwazi ukuthi ke ayisiyakhula phela nathi siyambona ugogo Kate asilungisele ayengeve nenhlambi eshaya wengeve nenhlambi ugogo Kate athi ngixapheli wena ugogo Kate akabo nje uqeqesheka nje naye lakho kwasiqeqesha shem noma naye yazasho ukuthi angifuni labo bajwayeza ukuthi balo ubenzele izinto kakhulu gcina nje ubawashela into zesikole okwasemaphentini noma vest namasokisi asiqina isandla asiqina isandla intombazane iphenda ugqoka noba ufuna ukubona isithebe wahlala khona inkomo uthi sinjani hayi ngempela gogo Khethu uyosishaya wema uthola ukuthi isandla siyadengezela asishaya sinjani isandla misinje asiqini hayi ngempela siqinisa isandla siwasha siya intombazane nenze nje hayi sakhula sazi ukuthi hayi mingibuye esikoleni khumlahle uniform ngekhothenga ivesti foundation masokisi iphend phela sakhula kudala ngesasima namaphento okuhamba namaphento esikole namaphento okuhlala ekhaya ngoba phela mezidlala ngithi sibedlale koJununuzi samsithatha amakhalibhothi siyoshibilika kodamini sibedlale nento ethi umncwabo amathini amabhodlela sidlala ubhodlela ushiye umagalopa kodwa sazi isikhathi sokuthi bathi nje kuqala ukuba mnyama intombazane endlini 5 o'clock nje ithuma igcikeni zithi 7 endlini umuntu godi ngemgodi hayi sajoyela lapho esakhula ukuthi sazi ukuthi nje intombazane ayizwani nokuhlala ifunakala itholakala emzini yabantu intombazane ingene egcikeni ingakasho nje endlini egcikeni ngo5 o'clock uma waqala wathi khwala la sekukhanya ugesi asisisize sicule bakhanya ugesi sesophaka bakhanya ugesi sesopha empela hayi sisiyazi ukuthi mesiphuma esikoleni noma siya esikoleni fanele udle ngesitsha senje parish qede ngani awuhambi isitsha sakade udlela kuseni ungaswashanga uvedela usijikshene nje intombazane enjani intombazane ngaye ngophela ingubo ke zayisasindo blankets nalezi ngubo kuthiwa amatshali kudala asasandlulelwa ngayo kodwa ke sakhula sasazi ukuthi umuntu kumele ukuthi uqale nje uvuka kwakho nje uyongena nje ekitchen ubingelela abantu uqale uvuka embedeni uthintitha umbhede wakho uyaphuma toilet uyohlamba ubuso hlamba amazinyo ukuze ungene ekitchen ngoba ngeke ungene ekitchen unobhici unobuso namafutha mawesho kahle uthi ngani ngifuna ngihlanze ngihlanze unjani munje nobhici lezinja awuhamba ugeza ubuso wena angeke nje uzothinta isinkwa la endlini izandla zona kade ukhopha ubusuku bonke la unalibheke phezulu ukhwahwa hayi angiyahleni bakithi sitshela ukuthi yazi ukuthi inzipho wanisi dot omubi kabi nje wena uyothi nje mhlawumbe usukhulile usesimzini wakho umnyeni wakho umfazi wami ungenzela itiye yebo mama kuphuphu nje embedeni ushusho nekitchen nezandla hayi vuka shone toilet indawo oqala fika toilet khona nje umchamo lo oqala wasekuseni fuqa shawona uyazi ushona kusenki uthi buso mazinyo hlamba izandla thawula sula inkomo
Uze phela ungaluphaqozele lapha nabafana ngoba sikhona nabafana. Nawu nangempela ke uyahamba usuqedile lezo zinto lezo mhlawumbe ubuso amazinyo inkomo makhwapha shweni kitchen. Wenzela umkhonyana itiye. Simenzele nakhona ngeke ufike ulihambise nje itiye kanje. Hayi cha. Baba wekhaya uyahlonishwa. Bona uthi umnumzane womuzi lo. Uyahlonishwa ngoba kuhlukile umnumzane nomfana ekhaya. Ungabe sekufana konke ukuthi lengane noma lonkosikazi wenzela umfana wakhe itiye noma wenzela itiye. Ubaba ufuna ukucaca ukuthi inkomishi yababa ikanjani. And futhi inkomishi yababa ayisherwa nje. Eyababa iyodwa nje. Inkomishi yabuthi ayi umnumzane hamba nesoso lakho. Hey. Wenza itiye lapho baba ufake esosweni ne-tray. Phela i-tray lethengelwe kona nje ukuthi ile mnumzane ukuthi nje uhlonipheke ikhombisa ukuthi uhloniphekile ukudla kwababa ngoba phela uyena phela ikhanda mangqongqeza wale ekhaya yena umuntu osondlayo le ekhaya fanele ahlonishwe ingafani nomfana wakho nje ukuthi hayi umfana nje nobaba kwangaba nomehluko kwafana nje boy bonke boy bonke menzele itiye baba khona fayile isosweni noma ngabe kukhona amaskoni noma ngabonza amasemichi ufake esosweni uvale ngemfaduko lencane nje iswap uhloniphise noma umboze ngelinye iplate noma ngesoso hayi ukuthi uhambise ukudla kwababa ugengelezi nje nazi nempukane usakwazi phela ukuthi kuphebe ngoba phela uphethe kanje nge-tray. Uthi mama kubaluleke ngani ukuhlonipha ubaba wekhaya ukumhlukanisa nabafana umfaka esigabeni zamadoda? Kubaluleke ngokuthi uma ngabe umenzela ukudla kwakhe umbozi ubaba phela uyena umnumzane umfana ekhaya umfana ngokuthi nje phela sizalwa ndawonye. Yeah. Kodwa ubaba wakho nafuna abe nendawo yakhe. Yonke into uma ngabe uyenzela ubaba wekhaya iyahlonipheka. Nove even usofa wakhe awuhlali nomba. Kodwa ngaphandle kwama-visitor ngoba phela ngeke uzulu ukhipha umncele ukuthi hayi baba la ngamane ehlala ubaba umfundisi ngoba ubaba usofa wababa lekhaya cha. Iy'ngane nje ifanele zazi ukuthi usofa lo akudlalwa noma kanjani kubona ngokababa. Yazi kunento mfethu engicoshayo kuwena. Kunabantu abanemali. Bano-anti abasizayo abawashayo la ekhaya abaphekayo la ekhaya ey'ndaweni nje zesilungu ezingekho ngapha ngakithi thina eseswele. Kungaba namngozi buni ungafaki isikole esinjengesikagogo lesasifaka kunene ukuthi okay in as much as like asinaye umuntu osizayo kodwa izingane kuze izokhula nazo zikwazi ukuzenzela abayiwashele lokho njengamasokisi onjengamaphenti onjengamavest noma umfana ama-under kanjalo. Lezi indawo ezisesilungweni kungaba namngozi buni enganeni ethi mayibuye esikoleni jikele lapha mayisikhulile kungaba namngozi buni? Masikhulile ngaba nomngozi bokuthi ayisayikwazi phela ukuzenzela ngoba lento le ukhule naye imjovile yabona lento le into yamjovile kanti ukube ukhule uma wakhe noma umama umsizayo uyamfundisa ukuthi uma ubuye esikoleni hayi ukuthi ubuye nje wena uyajikjela ubani ozokulungisela ngoba phela into igqoko wena ufuna umazisa ukuthi lento le ingubo yakho umfanekiswana wesikole lo uhlukile ney'ngubo zasekhaya. Umfanekiswana wesikole nje ngeke uvida nokukhumula ujikjele noma kanjani. Kufanele wazi ukuthi uma ubuye esikoleni umfanekiswana wesikole nje uyawuhloniphisa njengeyunifomu yomsebenzi ukuthi uma ubuye emsebenzini noma esikoleni uyakhumula ishethi-ke nje ngeke ungalwashi. Uma ngabe kuwukuthi ukhule ku-right ekhaya maningi amashethi okay it's fine uyalithatha ufake ibhasiketi kodwa uma ngabe wazi ukuthi amashethi mhlawumbe 2 3 uyaliwasha leli ukhona vele eli-rate angithi ngoba li-ayiniwe lisekhothengeni odrop wazi ukuthi
into yakho yesikole mntanami uyibeka kahle kufana nencwadi zesikole ngeke uyithathe incwadi zesikole uhambe uyibeka ku room divide uhambe uyibeke lo we chest of drawer cha sifake esikhwameni sakhona zencwadi zesikole usuyayibeka ke esikhwameni noma ngaphezulu ko-wardrobe umfundisa ukuhlonipha izinto ezibalekile ngempilo yakhe yeah ezesikole ukuthi zibalekile lezi zinto lezi ngoba ezesikole ziphethe imfundo yakho ziphethe impilo yakho yes ayazisi into ephethe impilo yakhe yabo ukuthi awukhumuli nje ujijele ngoba uzokhumula ujijele nozoqhamuka nawe uyagudluza uhlanganisa nokunye okufanele ungene lapha basket noma okufanele ungene ku-wardrobe kube mafucufucu hayi umfundisi ukuthi kuba sorted into uyayifolda edinga ukufolda edinga uku-ayinwa uyayi-ayina uyikhothenke edinga uyifolde bemashalofini akhona engene kuma-chest of drawer kanjalo sihlala kahle ama-nika amavesti amasokisi vele izinto lezi zingasisa ngaphansi uyihlala zodwa nama-first clothes hayi ukuthi ufuna i-under ufuna ivesti usuyokubheka lapha entweni ey'khothenki yini entweni ey'khothenki ngoba ey'khothenkiwe wena nje upequze uyahlofoza ubheki nakaphi ayizabona ngokukothenkiwe kubekwe kahle nje kuhamba ngolayini uvule kahle hayi udlo kuba nesineke uma ufuna into ukuze uzoyithola uma ufuna into hurry up ngeke uzoyithola ngeke usayibona ngoba ujahile usuyakhipha phela yonke uyadlova JP ingane nje ufuna uyazisa ukuthi into yesikole ihlala kahle izinto zesonto noma ezokuhlala ekhaya noma ezokuhamba nakho ukuhlala ekhaya nakho izinto zokuhamba zifoldiwe igoqiwe kahle zi-ayiniwe ikhothenkiwe yabo yonke into ibesorted futhi ingane nje uyifundise kahle hayi ukuthi uyifundise ukuyihlokoloza uyiphushi ngeke izizwe leyo ngane uyisiphukuphuku futhi uyidlo nokuthuka ingane nje ukuthi nje wena ave uphendula hayi suka hamba uye lapho yini ove uthanda ukuphendula ufuze uyidle usikhotheni iphara hlala phansi kwama-bridge hayi kufuneki yona ingane ikhula nesinye isithombe ngoba enye ikhula mhlawumbe isila ko-15 16 vele mhlawumbe yakhula uma wayo mhlawumbe yabo enza izinto lezi engasile ebhema nje ekhulanga ezandleni zakhe akhula ezandleni zagogo iyabuza futhi kanti gogo uphi uma wakho ade abhunguka gogo wabhunguka wayaphi wayohlala ngaphansi kwama-bridge libelwe iwunga lapha eThekwini wahamba nanekhadi lakho leqolo nje awungiyeke ngonyoko mina hayi ingane mfike ijene kahle mntanami uma wakho ungalunge nje umfaka emqondweni ngoba ngiyakubona uma wakho wenza u-1 no-2 no-3 no-4 akukho right kufanele abuyele ekhaya sahamba sayombheka uyayifihla uyayiphika mesifika lapha wayishintsha ngisho igama yabo hayi ngoba phela bakhona ngabanye bala omakhelwane bethu abangenzala around meme siyibona ziyithi hayi kade ekhona la mezimbizi memeze ngaleli igama leli yakhula ngalo la elokishini laselokishini nje lasekhaya hayi akaveli bazo JP mase sethi uyachazwa thi uJP kanje hayibo uJP loyo mfethu hayibo uzama lo noma uzinhle asomuni hayibo uzama muphi manje uzinhle muphi ando wena lo mshaka awuphinde umchaza awulalele embali awuphinde umchaza mfethu hayi uJP nje ufa udown T uyibhokobhoko nje namagogo nje wabo right nje right phela mhlawumbe uzongichaza ngale ndlela yena ngazi ngayo ngophuma elokishini nje ufa udown T uyibhokobhoko nje ufit uJabu wakasithole wasemlazi imlazi kuphi imlazi kaB waka wahlala kaC before shuthi uma wakhe nobaba bathenga umuzi base bazothola kaB so wasibesehlala kaB nangimazi ukuthi uhlala kaB
Kapia kumain road emgaqo yangakaSigebengu. Hayi ngathi ngiyayezwa lo ngane ichazile omunye ukuthi hayi mina wakaphinga kaSigebengu. Ongathi nje kunamakwekwana ongathi kunama pimples akanayo into engathi lo akanaso isky la ne unesky lana uyibhokobhoko hayi lo angisune sky la ebusweni hayi angikhumbula ukuthi phela mina ngagcina uJabu safunda isikole nami ngithunyiwe bafethu angakusekhaya ngagcina nami safunda isikole sa right nje sami sazaba nanesky ebusweni hayi boyisanini so sengo 2001 akusekho ngishuthi hawu akusekho ngishuthi ufanele hayi bakasanawo ngishuthi isiliva hayi boJabu mina unegap unenesky ngazuchaki hayi busanenesky ngazuchaki mase uyazi ngotho sisters noma private uphethe isithombe athi uyazi wangikhumbuza nasi isithombe thawe mawu yena impela uqinisile wayeda ukuthi wakhishwa ranger wakhe aha uJabu sebeze baphuma amazinyo abasaveli ngisho emakhaya sebeze baphuma ngisho amehlo lutho uvela ekhaya hayi cha yazi masisenemchaza ngenye indlela ke mina ngisamamboni ukuthi kodwa masise hayi cha hawu ngempela hawu yena impela hawu ukhona la umbhekile la plastic lomnyama la tente la uzomthola lapha phela hleze lapha aphuma ngazo lapha ya ushowcase hayi uJabu hamba kukhona uJabu hamba indaweni ebayifanayo azwanje azule nje uJabu hamba yemile uyokwenzani eminyano umbhekile la tente siswami manje ngizothi ngiyaya mina mase singiyaphapha ngiyaphapha ngihlalele kona le masikandi ukukade abangenayo labaphumayo ngifuna abantu la siyacabanga usukhumbula ekhaya manje ngicela ungahambi webhela wena nje mhlawumbe uzovela mhlawumbe wakuyophelo wakho ubangithi noma wangakubo ngeke ngaveli hayi ngiyabonga Nkosi sanibona yebo sami ninjani saphini ubuza ngamthola uJabu wasithola uhlale emlazi Angikho. Hayi asimazi la sisuJabu. Simlaze. Hayi. Ubalo bafethu. Animphenduleni phela noSisi lona hambe. Impela wakumayilana nani. Kodwa abantu abaningi ezinye inkinga. Kuyenza ngathi umuntu egcina ngasakubona esefikile kuwe kanje. Inkanje wabuze kuwena uqobo. Ukushintsha. Yazi kuba nomehluko omkhulu ngempela ngabona uSilikade eSayiphara nalapha esebuye rehab abantu ababili abahlukene mfowethu. Yabo? Nami nje ngiphuma khona emilo phezulu. Ngibuya ngeenyawo. Ahlangana nentombazane ithuzama Gamboshi. Uzama Gamboshi owangasekhaya sikhule naye besihamba naye ke umhlolo lo wesisihlolo nje. Njengoba nje kade ngiqinizwe ngisho ukuthi hayi sobe siqhubeka lapho. Kumele nami ngigijime ngifuna umcako. Uzama Gamboshi hayibo. Ngiyaqhamuka phela nami ngikwazi nje kusamandla amanzi engivithane ngigule nje mina nje ngiyagula. Indawo engenamanzi nje ayangigulisa nje. Ngizizwa konje ngimanje nje ngisane stress ngiyabezwa nje abantu bathi wena wakhulu phela abantu bezansi ngithi bayabendlana ngabantu ningibone ngisipaqaqomo nginjena nje ngisipaqaqomo ngiphelele nje wazi ngikhulu phela abantu bezansi uyibhokobhoko Angazi mina ngokuzazi kwami ngoba ngiyazazi mina ayingangifisi shame. Uyibhokobhoko. Ayingangibhokobhoko. Ngangingahambi mina emgaqweni itaxi imoto ingayishaya ngikuthi. Ngisho ngingabuka ngebusweni ngibhekile nje. Awu madoda. Ngangingahambi mina imoto ingamanga. Bhokobhoko. Ngicela ukucare ukuthi sengifikile la ngiyakhona. Ngendlela engangime ngayo. Hey.
hayi ungiyayenza indaba ngiyisaba hayi uzobuya ngiyathandaza okudliwe isikhonyana kuzobuya ebhuti wami ngiyathandaza nkosi yami ukuthi nje ngcina nabantu bangithandazise no hayi mfethu mina ngethemba hayi bona uma ngathiwa abangasekho sebebadala bayangipanisha usekwanele manje sengibonile ubuhle nobubi bomhlaba hayi cha bandla hayi kuzolunga kabi no noma umuntu okhona wangithakatha wangiwelisele ungeni umaluchu uyajabula nje ngibona ngiphela nginjena nje ngenza nje nezinto ezifani nje hey ingwayimina mengihleli ngicabanga ngangingayitsheli ekukhuleni kwami ukuthi kanti ama-goals ami ngangifuna ukuthi kube ukuthi ngizohlala eThekwini ngaphansi kwama-bridge kanje hayi ngeke ngoba nje uma impela besikhuthaza futhi ukuthi sihambeni sisontweni singakhathali futhi sihambe sisontweni even ekhaya njalo ebusweni semini ntambama bekuthandazwa sivulele nje umkhuleko nje wasendlini azasho mazi hayi phela ukuthi mina sengumama umfundiswa la ekhaya cha hayi ukuthi senyothi silinde uma ukuze sizothandaza nawe uma ubona ukuthi hayi uma uyabamba uyayeka kukhona into abhizi ngayo shona nje guqa nje eduze kombhedo wakho nje wabiza amagama amabili amathathu usathana wathola into ubonge nasekuseni ubonge emini ubonge ebusuku ukuthi ugcinile nasekuseni wakuhlenga uzofile usuku lolunye usuku ngoba khona abanye abantu abalalile bangavuka ngalo ukuthi ugulile ushayiwe udutshuliwe kwaziwe cha sekushaya isikhathi sakho uNkulunkulu nje athi wena ngiyokulanda lana usayulele ucambalele nomlele sikulelo kwasebusuku kanti usebiziwe kanti nje sekwesikhathi sakhe sokuhamba omunye umama wangasekhaya emlazi kaSini wakacele walala wayekade ephuma embuzini kaJina uyothenga hayi umama ahlale la ngemuva kwa-driver kulesithi le ngemuva kwa-driver yeah abe nje la ngasewindini ukuze ngoba wenempahla ayibeke nje la impahla la kule ndawo ibizwa nge-TV sithi ya conductor abe nje la angithi hlala 4 esithini uyena nje la ngasewindini ngomunye bese kuba uconductor hayi itaxi angithi ngibuya kodrobheni na Omega City koJina moment right izi itry oW yeah uyayingakaqhamuli sisitale sokuthi ayahlukanisa ukuthi khona ngena kaSinji agoduza kaSinga phakathi khona angena ngoW wonke ayeqala kaW agcine ngawo C ngoba uC uqhamuka ngoMandroid yeah angene ngoW uyojikeleza uma mvene naye wakasilo uMandroid usibuso somdakana impela wona impela yeah ngoba uyena owangakamdlalozi uphoqa ukuthi uzohamba ngayo uzomehlisa khona impela ngomdlalozi mama ngigibelile eTexini ayilala ngasewindini hayi igcwala itaxi khokhe dlulisa imali bese qediwe nje khokhwa isiyahamba nje le taxi mama say kube khona ungqubuzela unqubuzele lokusibhila mungabe uhamba usuhleli phansi kuba khona lobuthongo lokufikayo ihamba itaxi yabona uzeni mama hayi awuzayibonga awona sesisakubhayi sisakujani abiqhubeka cambana nomama azancike la ngase lo ewindini yemoto ncike windini umama noconductor noseceleni kwakhe bayitshotha umama ngoba phela badilwe bembona enqokozeni nakho ngoba sencikile singasenqokozile lokithi sencikile nje hayi usethatha isihlathana kancane yabo kodwa ngoba uconductor uyazi ukuthi uthe uyakasi yeah futhi abantu uconductor abaningi besebaza abantu uthini ugibele jwayele ukugibela nokuthi usebenza njalo ke vele emateksini hayi mama mencike itaxi ewindini taxi ihambe ufike bayadilika ngiba iyathulula iyalayisha
ilayisha ilo entsha umama ukuze kube uyena ogcina ufuna athulula abantu sebele agibela-ke imoto fizi isiqala kungena la ngasesontweni iphuma ngakogama yanyuka ngasesontweni umfana athi hayi mhlawumbe umama sezosho ukuthi wehlaphi yazi nje iteksi sila maqondana ngakamdlalozi azofana hayi boma umfana qala khuluma no-driver athi hayi umama phela nabe iphuma kajina naye nempahla yakhe kufanele ngabe uwehla la kasi ngoba ngiyamazi vele wala kasi kodwa ngisazi kahle hle istop ukuthi kuphi isesontweni ngamdlalozi angisazi kodwa nje sesifikile nje indawo yestopini sakhe mama ngoba nje umama esencikile bese kuphuma umphefumulo njengoba nje bona bengabisamqhweba ngoba begcine beluke inqubuza ethi hayi itaxi kufika ngempela emastebhisini amade namakathi ngamdlalozi asikhona kuthi hayi bo mama nayi stop sakho la wehla khona mama nje ithulele nje asifana hayi bo wayeseziba manje uma Nkosi yami wapha ngishowcase isesigcinisa agcina phela manje la kuthulula yabo wasisongenela koSigebengu sisaqala siyalayisha mama yakamthi mama ithule mayazi amthinta umfana mama hayibo efethu umama ngathi akasaphenduli athi driver hayi ungayisho leyo nto bro hayi driver aphenduke angihla aphenduka agoquka abuya ame kanje esithini hayibo mama sethu hayibo umama Nkosi yami ngigcine mina enqubuza etekisini mina esikhathi eqeda kudlulisa imali nje ikhokhwa umama usethuni Nkosi yami hayibo kwenzakala sishonile umama hayi imeke itaxi iphoqa ukuthi bathululwe abantu ngoba manje usazofuna ukuthi aboze abantu bakhona lelo endleleni ngakhona la ngamdlalozi ukuthi umama bafethu ngabe khona omaziyo ukuthi ungowakuphi umama ugibelile iphuma ekajina manje khudlulisile nje kahle imali besa ngitsho ukuthi mina umama uthatha isihlathi kanti umama usethule hayi ngempela kube khona uphuma kashibasi nje unywa ama-stepisi ukwenzakalani babona itaxi ngonke uthola nithi umama wakasibani bani uyakwazi mfethu hayi phuthuma umfana bafike iqongoza libona nangu la umama wale ekhaya okade bephumile ngabe uma wami hayi nangu bandana bayacela angangasho umfana ukuthi intombazane iphuma intombazane yakhona thawu nangu uma usebuyile Nkosi yami shuthu uthwele kambi uphethe kambi impahla kanti usebizele ukuthi uma wakhe akase yazi nje intombazane izwa leyo nto uthi hayi umama impela simgibezile kahle wakhokha hayi ubesithi uthatha isihlathi phela hayi umama usethule nabayabona ukuthi hayi uma akalimala ngengozini yemoto futhi akagulanga uhambe nje endlini e-right ephila uma isikhathi saNkulunkulu bese kuyindlela ombizekayo yathwala ezandleni kanti intombazane yathisheka phansi kanti bayisheshe bayibamba yabusho ukuthi uthuke ngale ndlela le ukuthi nje uzowacishe kwami inhliziyo kwakuyena ababuhlungu leya nto ngasho ukuthi uNkulunkulu nendlela eziningi so manje ingakho umama wenu wayehleze ethi khulekani esazisa uma ukuthi uNkulunkulu ufanele umbonge ngaso sonke isikhathi okuhle okubi umazi ukuthi ukhona umdumise ngaso sonke isikhathi noma ingayiphi indlela hayi ukuthi uyozohambe endlini yakhe esonto ukuze uthi hayi cha ngimdumisile uNkulunkulu ungazuzizwe wena ngaphakathi uzovuseleleke usendlini uthi laba ababili abahlangene ngegama lami ngisuke ngikhona ngowesithathu yebo umdumise nje nangenhlabelelo nje uhlabelelo loke nje ngasho ngathi nje uma uNkulunkulu amdumise ngokuhlabelela hayi nami nje hayi hlabeleleni nje hayi ngingazi ngize ngisho ukuthi hayi nami indlela engimdumisa ngayo uNkulunkulu wami le kuhlabelela hayi ngiyakuthanda futhi ukucula JP ukucula ngiyakuthanda kakhulu uyabonakala ukuthi umculi weJP
kahle kahle le ndaba isuka lapha ekuthenini wahlangana noZama Mngadi wawufunda naye ngasakubona. Hayi ngahlangana noZama ngempela hayibo ngiphuma khona eTBK eSent Mbini into program yeMetaton. Yeah. Hawu Zama angimboni usesebenza ngamasipala. Ukhuphele imbadlambadla ya mama. Why mina engangikhula ngangingasho ukuthi noma sose siyakhula siyakhuluphala soze sifike ngelizinga elingaka. Hey hayibo ngathiwa ngathi sengihamba ngedwa ngaze ngafika la ngiyakhona ngihamba ngikhuluma ngedwa ngoZama Gamboshi ithi hayibo uZama waze wakhuluphala wema ngibuye ngikhuluma ngiyibuze ngiyiphendule ngisho ukuthi hayi kodwa imali nokusebenza ukukhuleka kwenhliziyo ke nje futhi yabo umvumile isho ukuthi kumnandi yabo ngesikhathi wayesakubona ngabona yena futhi ngingamboni ngendlela ayikhuphele ngayo nayo iyasho ubengangibona bengifanisa hey washo ukuthi hayi izinto zenzeka noma yimani ukwenza yake ngihlule ngizamile hayi wejabu ngibona ukuthi lentombazane izophendula noma ayiphendula washo kanye nje futhi washo ngazi bakhoyi baxoxa ngomuntu uthi uba uJabu yabo aphendula ngathi wathi hayibo uyena ngempela yabo uyesho kulosisebe besenza naye amasipala nje leyingubo leza eziblue yeah engasho uZama hayi bosi wethu ngibuya ngiyafa nyazi ukuthi hayibo uJabu ibhobho hayibo uJabu yini uyamazi nje usisi wami athi nxa isuka ungaze ungahlali ngenxa yamati amazi vele mati njalo ngeke uJabu mfethu hayibo mfethu kodwa ngizilungisa phefumula mntana sezama nami ngese ngisho ukuthi uma sengibonga ukuthi umphefumulo uhlangene nenyama hayi ngoba ngakuthanda ngekhaya ngiyakuthanda inkinga yamazi umuntu wethu athi namanje umati usanjalo ithi nje uyoshintshiswa yini wenzani uMantini sisi wami ilo wakugwaza lapha ilothanda izinto ilothanda izinto uNkulunkulu ngiyakuphe konke manje usunenkinga nje ukuthi anganomhlanhla anganayo kodwa izinto uyayithanda izinto sisi wami hey endukafikelwe isilwane umuntu umembona nento yakhe yena engenayo yabo uMati ngize ngisho mntama lo nenhliziyo embi kanje ingalenza amazo awuyena yedwa awe uyimpethu yena yedwa abanye bayamazi ngasekhaya yabo nje kasika kakhulu azikasi kabhe haya bamazi Madini ngoba bakwazi ukukhula kwakhe kabhe sifike nje sisivele sikhulile right nathi sinanezingane nasezikhulile futhi abantu abasazi kahle yasi ngoba si Mati hayi bene drama shame bene drama uyaphuza too much mhlambe phela wayethi umuntu uhamba uyashintsha mhlambe seshintshile ngani mhlambe ngikhuluma nje manje useyimama umfundisi kanti wagcina nini ekhaya ngigcine kuwona lo nyaka January January February lapha kuwona lo nyaka hayi ngoba impela nje ukugcina kwami nje ekhaya no ake singabambezela abantu bazongishaya ake sibuyele lapha esigcine khona izolo lapha ya sisahlola niyohlolwa manje nangu usisi wakhe lokho ehlehlisa ulayini sisami ehlehlisa ulayini but hayibo mancini manje bese uqhubeka phela hamba bese phela yena umdadweni ongiholayo uyangidonsa phela yonke indawo uyangidonsa uyangiholayo uyangidonsa nami ke singijwayele ukuthi usisi wami umdala uMancini mina kodwa nje siyalingana siyamawele ngokuthi phela ngesizulu ke uyena omdala yabo ngimncane fanele ngimhloniphe nami ngenza yonke into ayishoyo neyenza ngiyayenza hayi angiyena phambili fanele ever qhophela ngithi usicuphathash futhi hey klama lo
hayi mancane hayibo waluke weqisa abantu bese kanti thina siye sifuna into uqeda mancane kuyoze kuthiwa manje sekushoti thina awuhambi mfethu athi hayi ima wena ngithi mina yini inkinga athi hayi ima wena ngithi mina ungidluliseke mina ngihambe athi ima wena ngiyakutshela nje ngithi mancane mfethu ngeke hawu ngimi mase asamse toilet asamse toilet it's mina yini sewona yele mfethu ngiza ngamtsheni ma hayi ngeke uzosishaya vele uma uzishaya usishaya ukuthi mangabenza ngithi mina ungamtsheni ma yazi enzenjani yenza nje ehlezi nje fayiphethe ikhwama manje uye ngoba wayethi ukhuthe kakhulu nje ethanda vele ngisho ebuncaneni bakhe nje ngisho kuthiwa siye ephathini yamakhelwane no just in case nje uphathayo hayibo yini neyikhwama hayibo ufufa imali yami hawu yabo hayi yakhipha imali esikhwameni mancane ayinike athi ngijeme ngecela mntama ngiyazi ngicemeni uyelela misi ngeke ngiveke ngizekulahle ngafika nawo mina emhlabeni athi nawe impela ngiyafika nawe ngiwangilahle ngiyacela mntama yazi ngize asicabo ngambothe umcawo lapha ukuphuma nje la ema-toilet khoba uzobabona umama omncane nami nangempela saphuma nje ngimathi hawu nangumama sacela umcawo malini osawo mashumi ngothurane yalezeka hayi ishumi mntanami maya isigaqa nje semcawo ngiyele-ke athi thatha isivalo khipha isivalo lesedrink ngikhipha isivalo sedrink ngimnikeza athatha umcako ufake esivalweni faka amanzi axove ngesandla axove ngesandla walo yenza mancane uzothamba umcako ube amanzana masithi ayibuke sibuke ngineyibuke-ke ema-toilet sema-toilet ngetezi intombi zahlolwe la nina nibhizi niyaganga thina siyaganga le-toilet ngenza lo mkhuba ngibuka lo mkhuba angifundisa wona ngiyawenzayo hayi ngibonge uyenze nje uyakhuluma wena nje into ozongisiza ngayo nje uthula uthi idu nje mina ngizokhuluma ngima ungakhulumi lutho wena ngiyazi vele ngikaze abone uma vele ayakasho akuthi mase sisuka la ehlolweni sifike nasekhaya kuqhubeka esihlolo cha manje sosisehla nje iteksini akekisi sina singena endlini sifana nomlomo wena nje into ongisiza ngayo ungakhulumi yazo chaba mancane enza mancane eyibuke sibungene cha eyibu ngathi ngaboni kahle chaba ngithi ya kunjani ngithi wena mubuke kuyafana lokho kwami athi ne ngithi umcako noma ngifuna ungabe wenze ngekhalamani mhlawumbe ngabenza ngogogo ngekhalamani athi uthi wena wazi lutho wena ngiyakutshela nje yimina ngimdala nawe ngiyakutshela nje hayi kuyafana mancane nomhlawumbe ukufana kuma mhlophe athi yini kufanele ukuthi kuze kube ngathi inhlabathini njengebovu ngithi mina hayi kuyafana nomancane kuyafana ana impela sambe sibene mongaya mancane donsi keqe lala phezulu qheke hayi nami ngisukume ngishiduze sengihloliwe hey kike uvalo mina engathi mina engitholakale nephutha nasengihloliwe singe-right sekuthuka mina-ke manje hayi naye ngimbone engathi uyanyeka engazuthi manje ahambe engathi manje usetshokhekile-ke manje kufanele ayolala la kumama kugogo amvulele imilenze qheke inkomo la veze inkomo gogo ukumvezela inkomo ugogo kuphela hayi ukuthi ufunana umzimba wakho manje athi gogo yini manje intombi musuqinisa umzimba thamba
hayi mancane le ngathi manje usiyasindeka-ke abe ingathi abonakala nje unecala ngathi manje ukhonkolo hayi abangibuke siyabukana ubuka mina ngithemba lakhe kumina nami ngithemba nami kuyena ubuka mina nami ngibuka yena hayi la ngempela lana athi qheke meqheke hayi awuqinisa umzimba la ngathi yacishe yajumpa khona umgogo uyithi akaboni kahle hle kuyena umgogo ayingeke ngathi angiboni kahle uma ngogogo wawuqinisa uMancane umzimba gogo ukuze abone ukuthi lokho ngathi ugangile wawuqinisa uMancane umzimba hayi ngiqinisa uMancane yayibo uthwavula intombazane ishaya amathanga leyavu uthwavula hayi asaba uMancane athi gogo ayibovula wena athi omunye mama waseceleni kwalabo mama basuka nongoma athi hayi wema bani yazi impela lapho zona yena ubonini ungaze phela kuze ubhadla into enkulu gudluze kancane sibedane ukuthi nje ibhodlokile irobot labo gogo laba ababesihlola babehokelekele kodwa begangile nabo yini intombi ingazwakali ukuthi iyonakele kugezwe ezinye intombi lezi ngoba phela kuyagezwa ezinye intombi eyakhe nje angazi noma baba nenhlanhla ukuthi uyiwele yavidene nje waqondana nogogo nje shothi owanayo wakwe nezwe lincane nje ngiyaye nje uMancane nomunye nje weseceleni wabavidene bamthanda nje wayivala nje indaba yakhe baxoxisana nalabo umama laba esasihamba nabo laba babesiphethe abaphethe intombi zasebushini yazi athi lezo labo abafuna ukumphoxa bangamhlambalaza futhi abantu bebethi bayabuza ngeke laba abanye-ke abamaqhimqholo wogogo kuba ngempela bathi hhayi intombi uvidane nje lababuve robots bathi ungena esikhathini wathola ukuthi ungena esikhathini kwakhandwa nje isitori wakhandiwa ikhekhe khona la ngeke asho lo seceleni kwakhe ufuna kwavidane kwasho yena lo kade emhlola wathi hhayi intombi uvidane ingempela kuthiwa uma ngabe ungena esikhathini awubonakali idlu kahle umuqala ungena ngcono kuthiwa vele uyohlolwa vele mbosuvele usuphumile ima-period ngoba kuthiwa liyabuyela idlu ukuthi ligudluka kanjani liphinde libuyele kanjani namangazi kodwa baqinisile uyazi umuntu wesifazane mawulala naye sesikhathini uyaxeka mhlawumbe ikhonto eyenzakala lapho ngaphansi okay ngoba impela nje hayi bavidane nje bayisha ivitane esikhulumo kwathiwa nje hayi ungene ema-period engekho ama-period i-athi yezalikazi yebo hayi waba nenhlanhla lapho mekhuluma nalabo mama laba abasilethile la laba ba-organize ama-taxi laba bangakhona elokishini lasiphuma khona ukuthi hayi intombi impela engazuze hayi besebenzela omaba nomaba ngoba bayasizakala phela nganza kweminye imizi shuthi lo mama lo mina into engayibuka na professor ukuthi naye ey'nganeni zakhe yinto eseke yayomenzaakele yena yabo wabona ukuthi akumnandi ukuhlambalazeka yabo shuthi ingane yakhe yatholana nomuntu onenhliziyo ethi mastinji engenazwele ngoba usasingekho usho ukuthi yena wayibona ukuthi usasingekho isidingo sokuthi akamhlambalaze wayibona ukuthi bangaxoxa baxoxe yabo khulunywe ukuthi uqhiyezwe phi kuyiwe khona kampana naqhiyezwe khona uzakala ukuthi uyazi makazi ngoba impela hayi ngoba indaba yaze yafika uma beseyazi hayi ukuthi yavezwe yimina yavezwe yibona umama laba ngendlela eright ngendlela yobumama ngoba safika nje itaxi ayisibuya phela siyacula siyajabula wonke umuntu ubuye esagcwele yabo itaxi nje ihamba ithi nje abantu bavele ngamawindi iwelela khona lenze njani hayi noma phela wayehleka ejabula kodwa wangajabula ngoba ekusuka ngaphakathi wayengaveli ngewindi
Engahlenga lendlela le eyismile ukuthi vele nje ngiyazazi ukuthi vele ngiyazizwa kwangafani ukujabula kwami nokwakhe mina ngangijabulile hayi ukuthi nami ngijatshulisa ukuthi ngoba kwenzeke kanje kuyena cha mina ngangijatshulisa ukuthi ngiyazi vele ukuthi uma bengasathembi yabo ngoba ebona isikhathi esibuya ngaso ekudlaleni bese sibuya nokuqala kuba myama ashaya indaba yokuJune noJuly ashaya asibambe impela ngalesikhathi ethi ngiyagezwa ngiyasingena embedeni esingcolile kade sidlala ngenhlabathi la sijuluka siphequnga sigijima futhi songena ey'ngubeni cha yositarabha ngethawula lona liyogeza ngalo elimanzi ayostrapha yositrapha unqunu uhamba ngesuti yesele hawu uma uyivala la iy'capha zonke ngathi ya uma wayengasiyena lo mama lo ushayana njalo kodwa la kubamba khona Tambende kalayini hayi Tambende kalayini ngiyakubalela njalo ubuya usena usiyangibalela ubheke isithimba lesiyangibalela yabona kubamba khona uyosuza noma uyochama uyosho ukuthi hayi uyokhomba umuzi onetswayi inkosi ngiyachaza uyokhomba umuzi onetswayi uma hayibo ingasiphetuli ngoba wayekutshela kahle ukuthi ngisenwa kamadlala mina ngisenwa kamadlala futhi akadlali hayibo akadlali nengane akutshela angihle into engahlekisi angidlali nje manje kanti labo mama bahlolayo abaqali beyihlola ingane before bezise laphana ebandla bebe engakwenzi lokho babesiqoqa ngoba bayazi ukuthi umuntu uyalapha ngoba ezithemba yena ezazi ngoba bona into abayenza besidonsa ngamadlebe besho ukuthi akafuneki umuntu ozoya lapha ukuyohlambalaza ukuyophoqa futhi nawe ukuyoyiphoqa ukuya lapha yebo phinde uphoxe nomndeni wakho nomzali wakho phinde kuzokhishwa imali zezilwane lezi imbuzi for ugeza intombi gezogogo labo bavulela amathanga labo bavulele asegangiwe asekhohlakelile yebo abantu bavulela ukungcola for uyalapha ngenhliziyo ngokuzazi kwakho ngaphakathi ukuthi ngiyayiqhenya ngishaya isifuba ukuthi nje ngakathinta imuntu la sayithinta mina mangabe ngimgeza ukhekhe wami sayithinta mina impela ukuthi umfana nje adlalise ngala mfowethu lento ngokucabanga kwakho ngesikhathini esiphila kuso ibukeka ifuna ukuphuma esitayeleni ungathini kubantu base South Africa ngobuhle bayo mhlawumbe nobubi bayo ekugadeni izingane zamantombazane ngoba izingane zamantombazane engasalawuleki nje kanje bathi bafuna ukuyikhipha ayisekho esitayeleni hayithi bafuna ukuyikhipha ayisekho esitayeleni ayisekho esitayeleni ndaba kuhlolwa kwentombi yabo nje ukuhlolwa nje mina ngokwami isonto la kaShembe lisayigcinile lento lona kuphela hayi mina ngokwami nje ukuhlolwa nje ngibona ku right ngoba ni ikona ukuqoqa emantombazane ukuthi angabe uvanzi kakhulu ekuthulakaleni ekumitheni nasezifweni zangocansi igweme nje indaba yokwandisa umzambi kaZalusile weyingane amaJosa isothet ngoba kukhona umntwana ona 25 27 ayijose nengane zo 5 ono 25 nomuntu unengane zo 5 akasebenzi akaphanda akenzi lutho akaparticipate ke mhlawumbe ukuthi khona into enyanyana ebusiness enyanyana ayidayisayo oma chips oma khekhe osweet cha uhleli nje first grant nje into ayibhekile kuphela
uzolinda le fourth grant ukuze kuqhubeke kuphila izingane ngoba ezinye ziyafunda ngithi ezinye ayikafundi ukuze kuqhubeke ziphile zithola isinko nemali ye school fees ngoba phela obaba beingane ayikho into abayondlayo abondli umunye ezokutshela ukuthi uyazi nje mfethu uthi ngishaya isicapha mawuqoma wazi uthi ngishaya isicapha manje uthi imali ngithathe engazi ukuthi manje ngendlela asho ngayo ngoba ingane yakujabulela ukuthi ingane yakhe ithiwa yina nabuyeni ingane yakhe ayidleli yena mehleli kubo umecabanga asikisi angiboni ukuthi uyacabanga ngisho ucabanga ukuthi yena mephakamisa ispoon edla uyazi kodwa lo muntu uthi uzalisile nengane ingane yakhe ukuthi ayikho kubo la ekhona ikubo kwayo kamawayo akufiki lutho nje ngene anganayo imseko umuntu esinisa kodwa nje inhliziyo ayisazweli kambe kontomazane ngezalesini abuke lokudla kudlayo ukuthi njoba ngidla nje akudlile abanye abantu ndaba naleyo nto umuntu okutshela ngishoda isimali yabhiya bayamondla naye kuba bamfaka uphuthu noma abapiciza irice abanye abantu bebuye bangazi bacina kanjani abanye abafana bayayikhandla abanye abafana nathi umuntu mina mfethu Abraham kunzima ukuthi ngiyazwelana nawe Abraham ukuthi ucela ishumi yabo leyo nto le mhlawumbe nje ucela ishumi ufuna ukwenza mfethu into mina engayicabangi mhlawumbe ufuna nje ukuyoyijabulela ngaleli shumi yabo mina leli shumi nje Abraham ngoba ngiyalisabelela cha ngisabela kufanele yabo likhuluma leli shumi uma ngibeka phezulu kwelinye ngilibeka uze kuphela inyanga mhlawumbe ngawukhipha mhlawumbe 200 yebo leyo nto ngiuhambise lapha engazalisa khona kukhona okuzoba nomehluko into ezokwenzeka ngalo 200 wena mhlawumbe leli shumi angeke uyolikhwelanisa nelinye likhwele nelinye lizale nelinye ukuze liyokwenza into ebonakalayo ebalekile wena mhlawumbe ufuna nje ulenza nje ushisa mina ngeke yabo abantu abafana sicabanga ukufana sibone ukufana yabo leyo nto leyo naye umuntu wesifazane angacabanga ukuthi njengoba ezele kangaka nje uzalile ekhaya uhulumeni wakhipha ukuthi sihlele uma ngabe ukuthi ubonile ukuthi kuyiphutha uzalile ekhaya akukho right ende kubusisiwe futhi uzalile ekhaya uthola ingane nje ungashadile hayi akukho right kuyisono nje nakhona nje nakho ngoba manje uyothwesa abanye abantu umthwalo abangawulindelanga ngoba manje wonke lo mthwalo uyothi fu uma wakho umama useyothola kanzima ngoba kuthiwa ugogo uma wetshela kahle athi uma umntakwethu uzokwazi namhlanje ukuthi ugogo ba ngimthande lapho hello mina wami uma mhlawumbe ingakho mina ingane yesibili ngayitholi nginospecific nje kuphela anginayo enye ingane ngiyengimezwa abanye ngoba bengibona ngiphethe ingane yamngani wami owamtholela la emgaqweni hayi ukuthi phela wamzalela emgaqweni cha Nkosi kuyolaba ko agency mhlawumbe uking igade kodwa ingane wayenzela la phansi kwamatshe yebo wala manje so mhlawumbe ngoma ngimthuse ephumi useyisikhathi sokumdeliver hamba umdeliver mase yagoduka yekubo yabo mhlawumbe abuye afike naye mase sengakwazi ukubonwa abantu yabo sekhulile nje naye sewumphathi yakuphatheka manje seyahleka nanokuhleka uyadlaliseka wafike ngempela ingane yakhe nje sidlaliseka isiphatheka yabo kodwa iyabelethwa ngempeleko shuthi bangibona ngimbelethile umntwana ngamngani wami la ngaphambili ngempeleko le ngibeletha ngaphambili shuthi wangibona wayeseTexini hayi nalokuthi uyetshelwe yimina
cha labantu laba bathi bangomakhelwane abebebona umuntu eThekwini thina besihlala ngaphansi kwama-bridge afika ishintsha indaba elokishini athi ngimbonile uSibanibani unengane ngibone belethe ingane yabo nje mina hayibo habe nginephathi yonto nasekhaya nje ngithi ngifika iphi ingane nje kithi mningane hayibo ungayiphiki eyakho nayo siyafuna uyomuzwa yini hayi ma yafuna phela umbona usiswami isawahle wena mfethu umuntu usiswami asayibo mawasho phela uSibanibani wathi wena ubonile eThekwini nengane encane ithi ngayibo ayikho leyo nto leyo azingitshela nkosi yami yazi ma akukho right uphika igazi lakho uyazi mina ngiyolidinga leli gazi lakho uyazi ma ukuthi isono sakho siyowelela kumina ngisho yazi phela uqinisile mntanami uyekushiwo bethu isono sabazali siwelele ey'nganeni ethi hayi ma uyazi njalo ma ukuthi muyiphika nengane isono sakho siyowelela kumina ngisho ukuthi isipheke mpela mntanami kunjalo kodwa hhayi mina anginangane impela uSiphe uhlalaphi uSiphe uhlala ekhaya uhlala noba uhlala nomzala wakhe ingane yasisi wami omdala uNomusa lo washona ukukhulume kodwa nabotara le ngeyidakamizwa ompume nosisi bami naye uSiphe uSiphe wayesho ukuthi mina manje ngiyafisa ukuthi ngoba okwamanje angakasebenzi nami ngisafunda ukuthi mangabe sengiqedile ukufunda manje ufundela umsebenzi mase ngiqedile ukufunda ngasebenza mina ngiyangifisa nje ukukhipha nje la kule ndawo nje okuyona ma-drugs nje ngibe no-special doctor wakho nje nje sesexaxasedlaleleki ngine-special doctor wakho nje ma ozongiflashela wena yonke ungabhemi ngisho ugwayi ngisho ugwayi lo ngawubhemi yena unjani akabhemi yena uyabhema yiyo lento engithumele ukukhulume nabotara lingayidakamizwa akubavikelene ey'ntweni enjengalezo ngamnyala kakhulu kabi ngaze ngamtshela ngathi nje ngicela bandla please angangeni ecathulweni zami ngiyacela angisize ngoba ni ukhuli ebona hayi ukuthi mhlambe bengekho eduze wami beseduze kwami kodwa hayi ukuthi nami into bengenza phambi kwakhe bengakwenzi phambi kwakhe bengenza sure ukuthi nje ngiyabafihlela benophili ingane yasisi wami uMati yabona naye ngingasho ukuthi yona nje yakhuliswa yimina nje ekhona uMatima wayo wayeni Mati wayesethola ithuba lokuthi nje hawu ingane yami yamthanda kakhulu uJabu wayevitana ngigixi ngengane angigixibeze ngaye ngithi mina hayi phela manje Mati ngathi sekuyisono sokuthi ingane yakhe iyangithanda nami ngiyayithanda athi hawu ngiyabuya ngisalawo kangila kaMbhele ngisashaya amakhotha amabili hawu uzojayisa ngekhotha eyodwa nami into engiqalaza ngithi awusakhona siyaye wena nje angazi uma wakho indaba ungamfuni hawu awuhambe kuma wakho ngithi indaba ungamfuni ma wakho ngithi mina uba uma wakho bethe nalale kanje kumina mina ngathi ngithunyiwe ngathi uma wakho ukuhlohlile wena wena uzoba nomqondo wama wakho uyitshetha usile yakubuka nje uphili hayibo bengithanda neyangane wonke umuntu oyithi zalwe mina ngathi mina ngabeka ngayibekela isinyama samati kumina hayibo ngendlela hayibo ingane isancane uma wayengamfuni yayingamfuni hayi ukuthi uma wayo mhlawumbe ubengahlali ekhaya besihlala naye nje siyifamily sonke kodwa ingane ingambukazi khona nje ngathi khona isinalambangisa isimbangisayo uphili uma wakhe ngendlela bingamfuni ngayo Mati izisinamati indaba khona into ethi mask imfethu oyifakayo sabisa ngayo ingane
hayi mufuni ngingakabi-ke nje noSiphi nami ngingakazazi ukuthi ngisithwele ngingakabonakali nje yabo hayibo uphile manje wena konakala nini kuwena mhlawumbe ukonakala kuwena ubuka ngokuthi uma wakho akaqinisanga isandla kuwele noma nawe usubona ukuthi hayi ngoba kunje yazibe ayilime zitsheni kwaba ukuphunyuka nje kwesandla kwaba ukuphunyuka kwesandla kwaba ukuphunyuka kanjani mina ngibona ukuthi umasho uthi wathi lento yamhate kakhulu wayesaselahle ithawula wangabisaqinisa nje kakhulu ukuthi nje esayiseyilandelela nje indaba yethu yokuhlolwa wavitane nje wabanda nje uma watshoda nje wangabasaba ndaba ukuthi khona osa right nongekho right savitane safana ngathi ngithi ngiyazama ukuthi ngizoyibamba ngedwa ngitakuni wabonakala ukuthi ngizobona engathi mina ngizenza ngcono angisale sengiyeka nje kuphele kanjena nje yabo ngoba manje ngizomveza nakomakhelwane khona ngene kangakanani usehamba yedwa lo yabo waphoxeka wafela udadewenu ngoba ngisho ukuzala nje uyena nje uqale wazala kuqala uMancane yabo mina nje into yami nje iza ngamumva ngoba ngisho lesisikole bekuthiwa hayi nangu uzosala lo thu uzosala yena uphumelelayo lo thu uzophumelela yena osalayo wathi nangu uzozala kuqala ngize ngiyibuza ukuthi indaba mina njalo lokuthiwa ngizokwenza ukuthi kuqala hayi indlela uqine ngayo indlela uphaphe ngayo kanti mina-ke ngizenzela ezinye izinto nje eziseceleni hayi mkhulu anginayile zonke lezo zinto yabo nje lo othiwa nje utandokazi uyena nje wavitana wathi ibhekele waphoqa lo othiwa hayi lo uyigwegwane uyena wavitana wathi waqonda ngoba ngisho ukuzala mina ngaphuzile nje ukuzala ngizele ngifunda standard 8 sengise high school enalini yebo ngika-8 ngoba ngayeka senguphakathi u-8 ngaphinde ngawuqala phansi futhi sengibelethile ngaqhubeka yena usuyaqoma-ke manje sisaqhubeka phela ngathi nje nami ngithi kwavitane kuyathi ngoba ngabe sengifunda u-8 ngathi ngithi ngiyaganga nami kwavitane kwahlalisiso ngasho hayi kodwa nokho akufani bese ngikude ubusuncengile bese ngincengile hayi vitane nje kusamanzi ku-primary ngo-HP mangathi nje waqala HP standard 5 hayi wayeshesha bo hayi wayeshesha ngisho namanje uyayisheshela nje bagotshwe kona ukuthi wathola umuntu egcineni esihambe kakhulu wamgoqa athola insizwa kubaluleke ngani ukuthola insizwa uma uyintombi insizwa yangempela hayi indaba yoboy umshado wabithala mfaka ucingo wamshada nje wamqoqa nje kakhulu wamenza umuntu manje hayi usena nezizotha nje sokuthi nkosikazi anyanyane hayi siyabonga kuleyo insizwa leyo shuthi kahle kahle umuntu wesifazane engaqoqwa umuntu wesilisa futhi nowesilisa kuyenzeka aqoqwe umuntu wesifazane 50-50 yeah hayi siyabonga kuleyo insizwa ngoba nje hayi badlashela Mance beyiqomela nje mina sikabethu bena stress usho ukuthi mina nginkinga nomuntu wami kanje athi owema hayibo ufanini echiswe ma ayimhlanga hayi wazothi yethi imngani la kaSonde hayi manje uyohlala phansi kodwa nje mingabe nje ungakakhishwa ngisho iqhude ngisho ibribe le hayibo ngeke sohlangana kwi-Facebook abe yiphafa aze ubuka wena
ngiphafe kahle. Hayi wangithi uyakhwayela. Ngimbuza ukuthi kanti uyibuka phi vele? Athi phela isibuko umntaka maso besikhohlisana. Mina sengibuza kuwena njengewele lami. Ike nawo futhi lokhu hlala liphethe isibuko kusuka kude. Hayi ekhaya nje endlini nje hayi bayisibuko siyathanda. Uba nesibuko sakhe. Athi manci phela uwena nje isibuko sami. Ngiyabuza nje umntaka mawo. Wena uyiwelela mina. Ngavundla nawe. Ngiyohamba nawe ngithi wazongibhedela mina. Ungifisela amabhadi. Uyohamba nami ungayisho leyo nto mancobo uyawazi umlomo yadala athi hawu wavuma kanjani ukuthi ufike nami uma singawusafuna ukuvuma futhi ukuthi uzohamba nami ngithi mancobo ngami usukisho nathi hawu la musukuhlala ngiyadlala uNkulunkulu uyamazi mase kushaya isikhathi njalo ukuthi akuthathe uyothatha mhlambe kanye nami awazi mina mhlambe mangithathe kuqala noma mhlambe athathe mina hayi ukuyisho nje ukuthi safika sobabili sohamba sobabili hayi ngeke sihambe sobabili uhamba nawe ngendlela yakho nami uhamba indlela yami wejawu ungozi lapha ebusweni hey ekunqoma lapho bani lapha legudla phekweso yabona ke la ukulamula la ngavuma khona hayi impela hayi kwakuhlekile kodwa hayi ukuthi ngangasayibona indlela kwangangiyiplaki ngicela wawuntswantsha ya ngicela ukukhupha idatshana lendawo okay mana Jabu kumele ubuye for part 3 uzolandisa abantu ngalezi ikawo nasebusweni lapho agwazwa khona udade wenu zonke nje izinto engicabanga ukuthi abantu bazofisa hayi sizogcina ngayo masubuya for part 3 okay nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indabolo lomuntu omemeza athi yakhalela uthi igula lika Jamal lichithekile awu nina bakaMbhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele embedule nina bentu lebandongodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bedla mhlathi kwamayekisa phansi engcoba uZulu liyadumala zongoma awu madoda nina bamaKhosetive phansi madoda eswatini abomnaka namamfombatane kwaNdebele awumadoda kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lokhuluma uProfessor Ngingwa Mkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sabhe umthetho naso uhlangothini la kaMandlakazi mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade wethu bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngoba sebe ngaphansi kwezidakamizwa lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ngicabanga ukuthi ke kuma episode wonke ka JB usasichaza nalo gamthi fuya kanjani ukuba uJB ama episode wonke ka JB ngicathana isifundo esinzulu ngendlela eyisimanga into engakwazi ukusiza abantu abaningi nezolekelela abantu abaningi ekuthenini bekwazi ukugada izingane zabo mhlawumbe nemhlaba bewubuke ngenye indlela zikhona ezinye izinto uma uyileader kusuke kungamela uyikhulume ngoba zingalimaza abanye abantu noma zingalimaza lowo muntu lo wagcina engasakwazi ukuphinda phile njengabo nje lezi zalukazi ezathe zitholile intombi ukuthi sekubhedile kodwa zazama ukuthi ziyikhulumele ngaphansi kwamatafula ukuze bengambulali ayikuze bengambulali engathi mayesuka lapha ehambe eyoyikhunga siyabonga kubona bonke abantu ngathi kuningi sikufundayo kuma episode yakho mfowethu sibonge futhi nokuthatha isikhathi sakho ukuthi ufike uzozenekela izwe akuyona into kanoma ubani ukufika uzozenekela izwe uzoxoxa ngempilo yakho ukwenza futhi lokho ngaphandle kokuthi uzothola inzuzo ethile ukwenza nje ngothando ngicathi nanoma ubani okubuka uyakubona ukuthi lento isuka ngaphakathi kwenhlizweni yakho yenza uyayithanda uyasijabulisa uyasihlekisa siyabonga kakhulu mfowethu ngicabanga ukuthi kuzosizakala abantu abaningi ngokusixoxela ngempilo yakho ngakho siyacela abantu besupport uhlelo mawusubukwezwa wafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni mawuthi uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu cindezela subscribe button cindezela nebell siyacela abantu bejoine nemembership ukuze sizokwazi ukwenza ezinye izinto esingakwazi ukuzenza abantu besupport uhlelo ukuze uhlelo nalo luzokwazi ukukhula lenze nezinye izinto lungastruggleish makunalokho okuncane onakho phosa mfowethu lokho kuphosayo ukuze kuzokwazi ukuthi ishumi lami lakho masehlangene lizoba u2 lingathenga igwinya idla ingane elambile ngakho ke bafowethu siyabonga siyazi ke
bafowethu kunokufika abantu abanjengoJabu abathi mabexoxa sifisa ukuthi ngathi bengaxoxa unyaka wonke. Siyacela ke mase kuqhamuka umunye umuntu ongekho bubble njengoJabu ningabe senithi uyabheda nimgxeka. Abantu abaphiwe ngokufana, khona umuntu ophiwe ukuxoxa, khona umuntu ongaphiwe ukuxoxa. Kodwa egcineni lakho konke iphupho lilodwa ukuqwashisa umphakathi. Bonke abantu siyacela nibanike ithuba elifanayo ukuze kusizakale impilo zabantu base South Africa. Ngakho ke mina sengcenga.